Enye into eyingozi kakhulu engahle kusejele njengoba ngihlale ngichaza nje akusikho kuphela ukuthi uyoze wenze icala. Ngike ngabhalelwa ngenye insizwa nje yaseMnambithi, ngalibhala lolu daba, ungalicheck-a luthi usizo lwensizwa yaseMnambithi yathenga imoto kumuntu kanti imoto inecala lemeda. Lento yokudayiselana iy'moto nayo iyinkinga kakhulu. Yasibhalela lensizwa indaba nje edlule kuyona and abantu abaqaphele ngempela. Ithi lensizwa bhuti wami ngiyethemba uyaphila, ungixolele ngokubhalela ezintatha. Yangibhalela entathakusa ngicathi kwango-1 ebusuku. Kusho ukuthi yangithola ukuthi angilele yayisiyabhala. Ithi ke bhuti wami ngiyethemba uyaphila, ungixolele ngokubhalela ezintatha. Igama lami nguKhulekani wakwaZulu kwahlabisa kodwa sengahlala eMnambithi. Kunodaba oselingihlupha iminyaka engifisa ungibonise kulona. Ngingumlandeli wakho omkhulu lapha ku-Transformation Live. Kunensizwa yaseMontclair eThekwini eyayithi idayisa ngey'moto ngo-2018. Nami ngangifuna imoto eyiveni, ngayalelwa yona lensizwa kwathiwa inokudayisa iy'moto ezintsha esezidliwe yibhenk uma abanikazi bazo sebehlulekile ukuzikhokhela. Ngabe sengihlela ukuyodibana nawo lensizwa ePavilion. Yayithe imoto lena engiyifunayo izongitholela yona ngo-150,000 kodwa uma sengiza angofika nemali engango-100,000 ewucash. Ngempela ngayikhipha imali ebhenki ngaya eThekwini njengokwesivumelwano sethu. Uma ngifika imoto lena engiyifunayo uthi lo mfo ayikho. Uthi laba abazikhiphayo bathi bafuna imali upfront ukuze bezokwazi ukungikhiphela le moto engiyifunayo. Wathi mina ngizomnikeza lo 100,000 bese mina ngithatha iLexus cishe kwakuyimodel entsha ngaleso sikhathi. Wathi angithatha iLexus engizohamba ngayo ngisalinde ivan. Ngamnikeza lo 100k engangiwuphethe cash. Naye wanginikeza imoto, yena wabuyela emuva nami ngabuyela eMnambithi nale Lexus engena number plate eyayine temporary disc ka2 weeks. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi idisc iexpire elokhu ethi usalindile ayikaveli le moto engiyifunayo. Ngalowo mzuzu MC akukho la engangahambi khona ngale moto eyiLexus. Nganginokuhamba kanye nenye insizwa eyayumngani wami waseMtube eNkodibe sasithenga izimoto sobabili kanye yena wathenga iBMW i320i yango-2017 model. Mina ngathola le Lexus ngesikhathi ngifuna ivan. Lapho sasibona sengathi yonke into konke kuhamba kahle. Iy'nkinga zaqala seku-expire ama-temporary disc esenokungayibambi ifoni lombhemu uma ngimfonela kanti ngizomvinjwa ngamaphoyisa omgwaqo khona la eMnambithi. Abona ukuthi idisc isiphelelwe isikhathi. Bathi uma beyimemeza imoto le iLexus kwatholakala ukuthi i-stolen car nemeda. Nhlanhla leyo ngangivinjwe yiphoyisa leNdiya langichazela ngale moto engihamba ngayo ukuthi ngihamba nejele. Lathi angiyoyipaka ngitshelele umnikazi onginikezile azoyilanda. Akaphindanga nje walibamba ucingo lomfo emva kwaleso sigameko. Ngabe sengiye egarage kwaToyota ngithi ngiyozama inhlanhla, ideal yami yavele yaphasa within 30 minutes. Emva kwalapho kwabe sekufika omunye ababesebenzisana naye lo mfo owanginika iLexus. Wafika ezolanda le Lexus ngabanikeza impilo yaqhubeka. Angigcinanga ke kodwa lapho ngabe sengitshela abafowethu ukuthi kunemali yami engango-100k eyathathwa enye insizwa yaseMontclair. Saqala lapho ukuyithungatha bathi abafowethu asiyicinga. Sayicinga lensizwa saze sayithola ngo-2019. Sayithatha saya nayo escort. Lezi insizwa zakithi zathi ayibulawe ngathi mina hayi ukumbulala ngeke kwenza ukuthi imali yami ibuye ngiyithole. Wabe sededelwa kanjalo ke lo mbhemu. Ngike ngakhuluma naye last year, unyaka usuzophela, wathi ucela ngimbekezelele kancane kuphela inyanga kukhona imali ayilindile uzongikhokhela noma ngo-30k ize iphele. Yathi uma isiphelile inyanga uma singimfonela wathi ayikho imali
engizoyithola ngoba samkidnapper thina. Wathi angitshela ubhuti bami sibuye futhi size kuye simfune size simthole ngoba sakwazi ukumthola nasekuqaleni. Lo bhuti samthola eMontclair ephuma efletini ahlala kulo nomama wakhe. Silayelwe omunye umfana osondelene naye kakhulu ngoba waphuma ehambela nje kahle yogibela ama-taxi. Sasesimputhuma ke wabalekela kwenye ishophu nje yeimpahla zomshado ememeze lokho ecela usizo. Samthola kanjalo ngesikhathi simthola ngihamba neinsizwa zakithi. Samthola kanti kuzoqhamuka amaphoyisa. Ngawo lowo mzuzu amthatha amaphoyisa sanaye police station siwalandela ngemuva. Abesebuza amaphoyisa ukuthi kubangwani. Wawachazela ukuthi wathatha imali yami ngoba ngifuna imoto, akangabe kusenzeka ngendlela ayehlele ngayo. Wathi imali wayinikeza elinye India. Bathi ngiyalivula yini icala noma ngenze njani? Ngathi mina into engiyifuna imali yami kuphela. Basidedela ke sahamba naye siyobheka leli India athi walinikeza imali kodwa lutho kulithola sangalithola. Sagcina ke sihambe naye kanjalo lo mfo kodwa sagcina simdedelile futhi singamenzanga lutho. Luphela lana lolu daba lwami bhuti. Ngifisa ungicebise ukuthi yini engingayenza kulesi simo ukuze ngikwazi ukuthola imali yami back. Ngiyabonga. Insizwa le yaseMnambithi yayisibhalele ikhuluma ngesehlakalo eke yacishe empeleni edlula kusona, kodwa futhi idlula ngenxa ukuthi yayizobulala ngoba iyona yayizoboshwa at the end of the day, kodwa ke yagcina ikwazi ukukhuza abafowabo. Siyabonga.